Umphakathi wakwa-Ceza kuWard 4 KwaZulu Natal unqume ukuzakhela kabusha indlela yokuhamba emva kweminyaka emithathu ungenalo ibhuloho kwaDuvela. Leli bhuloho laguguleka ngesikhathi kuhlasela imvula enamandla KwaZulu Natal ngonyaka u-2021. Emva kokuguguleka kwebhuloho lomgwaqo D1722 wavalwa kanti kusetshenziswa kakhulu ngabantu abaya eFryhead besuka kwaCeza. Lo mgwaqo ungaphansi komnyango wezokuthutha KwaZulu Natal. Umphakathi uthi umnyango kudala uthembisa ukuthi uzolekelela kodwa-ke namanje kusacwebe iziziba. Lo mphakathi ukhala nangomgwaqo wathi wawusebenzise uthi kwasawona lo mgwaqo mubi kakhulu kanti futhi-ke siwenze izingozi ey'ningi. Ngithi-ke ngibonge umphakathi wakwaCeza ngoba uhlukumezekile uthukuthele awuhambanga wayestradini wathatha ingqwembe wasisa amathanga. Uthe kungcono uhlangane ulungisa umgwaqo oyi-temporary ukuze imoto ikhona ukuhamba ngoba lo mgwaqo esihamba kuwo iphelile imoto baphelile abantu befa. Sibona ukuthi kungcono siyisukumele silenzele ngoba sizobulala abantu kuleya ndawo. Iyehlela kakhulu, iyenyuka, uma imoto iluza nje ipower lapha ihlehla nawe uyongena emzini ukubulala abantu. Wazisa transport kule ibhika sekhe esiningi. Transport wabese ukuthi awusebenzise le umgwaqo usebhekezana. Umgwaqo obhekezana abawulungiswa wona mubi awuhambeki le ndawo esesidakeni nje noma bethenge ibhekile la isangeni khona.